Yabona ukuba ke ngami bengeke ngisayithinta intombi esuka komunye umuntu. Ngiqalele nje umuntu wami ongazi lutho engizomfundisa ikhanda lakhe lisheshe libambe. Intombi esuka komunye umuntu isinekhanda eselilimele. Intombi nina niyifundise lutho. Asazi lutho intombi esuka kini. Mase ifikela kimi kuba ngathi ikhane ezongena uform 1. Zehlulwa imithetho nje engama basics. Yini ngempela nishuthi intombi aniyifundise isidalo nje nenzani nani nihlezi nentombi yini enisuke niyenza lenza ukuthi intombi zingazi lutho kanje. Ngeke ungitshela ukuthi mina makhala ifoni yami ngishapha phakathi kwamabili ngoba phela ama calls ahlukene. Makhala ifoni yami ngiyicosha ifoni ngiyibuka kanje ngithi escreenini bese ngini ayazi intombi ufuna bobhulubhulu iphuma phandle yongilinda phandle ngize ngiqede ukukhuluma necall. Ikhona intombi engakwazi lokho nje into sengibuza into encane ke. Khona intombi ekuthiwa ayikwazi lokho. Yini ningabi nawo umthetho? Yonke into ushuthi mina ngisafuna ngifundise lonke izwe. Lonke izwe lifundiswe yimi. Yini ningangelekeleli? Weyinsizwa, yini ningangelekeleli? Yini umthetho wonke kushuthi ufuna uqhamuke kimi? Isilenti simple ngibuke ifoni ngase ngithi oshuthi le call ibaluleke kakhulu ayidingi ukuphazanyiswa. Kufanele ukungabikho omunye umuntu okhona njengamanje kube ubhulubhulu umuntu ebheke phandle. Nangiqeda umuntu ngizombiza twi ikhwela bese yabuya. Yini enzima lapho? Yonke into ofuna kube yimi umuntu ofundisayo. Yini ningangelekeleli?